Hayi, sesiphinde sabuya la ekhaya kwaZondi siyiMakhaya TV. La ekhaya ngathi siyathanda impela ababukeli. Basiphatha kahle, basiphakela inkukhu impela eqosheme. Balokhu bephake njalo, ingakho sohlezi sibuya la ekhaya. Abantu abasathembi noma sibuya nathi sesizothakani ukuthi nibuke la sizofuna umuthi wama-views. Kodwa manje ngiyadideka namhlanje inyanga enkulu siyithola lapho umkhulu uZondi ugqoke izembatho ngathi ubuyoni manje noma izayoni. Kanti umkhulu igqilaza kanjani le yakhe ibe inyanga iphinde ibe isayoni kwenza njani lapha? Impela kunjalo impela nje ngisayoni kakhulu ngumuntu obuye esebenze kakhulu ngokukhuleka nangomuntu osebenza kakhulu namanzi kakhulu nje impela nje uma uyisayoni uphinde futhi kuyenzeka futhi ukuthi uma usebenza ngamakhambi ukuphathe kube kubili. Kunjalo nje impela nje ngoba ungibona sengivikele nje sengigqokele ngegqokile nje ngempela ikhombe impela zokusebenza nje ngoba abantu babambisene impela abantu lapha egazini kimi njengoba ubona ngumuntu osebenza ngokukhuleka. Ngiyakhona ukuthi futhi ngikhuleke kakhulu, ngikhulekele umuntu futhi okhona futhi ukukhuleka. Yabona nje ukukhuleka kuhlukene kaningi, khona phahla khona ukukhuleka, lokhu ukukhuleka ukuthi sesikhuleka lokhu esikhuleka ngakho. Into ofuna ukisho ukuthi uyakhona ukuthi umuntu umkhulekele umcelele kumdali owadala izinto zonke. Uphinde futhi umkhulekele kumathonga. Emathongeni, uzwa kahle kakhulu. Hayi, Dokotela sithemba uyaphila ngoba sesifikile. Hayi, ngiyaphila kakhulu futhi kuyinjabulo ukuthi ngiphinde ngibone nina baka-TV impela nje njengoba nifikile impela lapha kuleli khaya. Hayi, nathi siyabonga kakhulu. Abantu bayakhala ukuthi sabuza imibuzo eshodayo ngakulokho okudlule. Abantu bakhala ngokuthi banamacala. Imibuzo yakhona ijulile, abantu baningi abantu abanamacala ngoba uthi uyabuka lapha kunabantu ababoshiwe kodwa manje abanye baboshelwe ubala. Kunabantu nje abanye baxoshiswe emsebenzini ngenxa yokuthi abantu abasebenza nabo vele mawusemhlabeni kunoba nezinto eziba khona ebantwini. Kodwa-ke lokho siyeke sizame ukuthi sikwenze simkhona ukuthi umuntu simsize uma esenkingeni enjengaleyo yecala, ngoba phela akufuneki ukuthi uma umuntu ube namacala, ngoba phela siyakhona ukuthi sikusize kangangokuthi unecala emsebenzini. Siyakhona futhi ukuthi sikusize unecala futhi elikhomba ukuthi umangalene nomakhwelana. Siyakhona futhi ukuthi sikusize futhi unecala futhi lokuthi mhlawumbe khona okwenzile okubi. Siyakhona ukukusiza futhi thina njengoba singamakhehla nje alapha kwaZondi nje sithi ikhehla impela. Siyakhona ukuthi sikusize uma umuntu unenkinga. Mana-ke mkhulu, mina le ecala ngifuna ukuthi sihambe nayo ngecala elincane size siyofika nayo ecaleni elikhulu. Ngizoqala lama ngingakabi necala mhlambe elisemaphoyiseni elisenkantolo. Kodwa impilo yami njengejongo njengomfana ihlezi ibe namacala, ihlezi iba negcawu nezithangami. Sekakhulunywa kuthiwa nangu umfana wakwaNgobese usenza ukuthi, nangu umfana wakwaNgobese emphakathini. Mhlawumbe khona umkhulu induku anganginika yona ukuthi hayi mfana ugeze ngale nduku, ukugezeke nje kungathiwa makuthiwa kutshontshwe inkukhu kamakhelwane kusolwe mina. Sabathiwe nakho kuthiwa khona kugqekeziwe kamakhelwane thothi angenze lutho, amacala angilandela nje. Impela kunjalo ngoba kuyenzeka ukuthi manje wena lokhu ulandelwa izinkinga zamacala. Uthothi inkingi kukhona umuntu oseyisidalo ohlezi phezu kwakho owayethandwa yijele. Kuyefana ukuthi naye agezeke phela asuke kuwena ngoba uyena usuke sekulethela lamabhadi, naye usuke sephila kangangokuthi usephila kuwena. Lamashwa ehlela kuwe, lamasha ehlela yena. Ngizwa kahle lapho besisakhuluma ngecala elincane, icala futhi singasho ukuthi icala elikhona kodwa elingekho, ukuhlupheka nje kwebhungu. Mkhulu wamacala ushilo wathi khona abafowethu abasemajele abenzanga lutho. Khona abafowethu asebeboshiwe balwenzile lutho. Khona abafowethu abasatokile, khona ababheyilile abangaphandle basa-attend icala. Ngifuna ukuthi mhlawumbe umuntu acaciseleke la ukuthi makuthiwa mina sengigwetshiwe mkhulu, selingigwebile icala, kodwa ngithi mkhulu ngisiza silishaye lecala. Umkhulu uyakwazi ngisiza, sengingivele ngaphakathi angikho eduze kwakhe. Mhlawumbe kwenziwa njani kuleyo process? Kuyakhona ukuthi kwenzeke ukuthi uma ungaphakathi kube na something esikunika yona, njengokuthi nje sikwenzele njengokuthi uma udla leyo nyama ngalesi sikhathi uthatha lamathambo lawo
wadla ngesikhathi waphosa lapha ku-dustbin, ngalesi sikhathi beyochitha ekuseni, lesi sikhathi nawe lesi sikhathi bekhona ukuthi bayakukhipha. Into enjengaleyo impela masikhuluma ngecala. Icala lona lihambe maseli kanjalo suke selijulile. Selifuna ukuthi ngempela lifunakala ngempela abantu abaziyo, abanolwazi ngempela olujulile. Suke lingasafuni abantu abangazi, selifuna thina njengoba sesingamakhehla nje sesibadala. Makuthiwa-ke nakho-ke ngaphandle, mhlawumbe indlela yokuthi lishaye icala ingafana yini nomuntu ongaphakathi? Eyakho uma ungaphandle ilula kakhulu mkhulu, ngoba uma ungaphandle siyakhona ukuthi usenethuba lonke lokuzenzela ukuthi icala ligcine lingafakanga ngaphakathi. Usenethuba lonke lokusebenzisa lezi zinto, lezi zinduku ezizokhona ezobe sesikunike zona ozokhona ukuthi uyisebenzise. Kodwa-ke kunemithetho yakhona efanele ukuthi uma usebenzisa lezi zinduku lezi ezobe sikunike zona, iy'mpande lezi ozoyisebenzisa. Kodwa uma uyisebenzisa awukhona ukuthi udibane nomuntu wesifazane ukuze undlule leso sikhathi salelo cala. Kuzwa kahle mkhulu. Manje-ke amacala njengoba silokhu sithi awafani, yimi lo ngimisiwe emsebenzini wami ongiholela 50,000, mhlawumbe kuthiwa ngitshontshile noma vele ngitshontshile, icala liyangichitha mkhulu emsebenzini, ngihamba ama-hearing. Ngiyakwazi nokuza kumkhulu ukuthi mkhulu nali icala lingixakile kakhulu. Uyakwazi ukuthi ufike kimi. Uma ufika kimi ngizokhona futhi ukuthi ngikusize uma belichitha icala noma bekuxosha emsebenzini, ngikwazi ukuthi ngikubuyisele emsebenzini, bende futhi emsebenzini bekukhokhele zonke lezi zinyanga usahleli ngaphandle. 3. Mina iyangixaka lento ukuthi abantu beboshwe emsebenzini. Uboshwa kanjani emsebenzini? Ngoba umsebenzi masuwutholile, umsebenzi uyakhandwa, uyabethelwa, umsebenzi uyasetshenzwa. Kuze ungakwazi ukuthi uxoshwe emsebenzini, ufuna umsebenzi wenziwe, uyakhamba umsebenzi. Nemali, ufuna nemali ukuthi uma ususebenza bekukhuphulele imali emsebenzini. Yabo. Uze uzokwazi ukuthi nawe ube umuntu ungasoleki futhi ey'ntweni ezimbi uma ngathiwa noma kuyenzeka phela abantu abaningi abasebenza baba namaphutha. Begcine besebenza amaphutha amabi, anzima amaphutha, umuntu ugcine seyaxosheka emsebenzini, kanti wathi uma esethola umsebenzi akangakwazi ukuthi umsebenzi lo sewutholile enze ngenxa yokuthi akhande umsebenzi. Nomsebenzi uyakhandwa bakwethu njengoba siphila lapha emhlabeni. Siphila nje kwesinye isikhathi bakwethu yonke into nento bafuthi iyakhandwa. Singakhona-ke thina, siyakhona-ke thina ukuthi la sikwenzele lezo y'mpande njengalezo zokuthi umsebenzi ukhandeke, futhi nalokuthi umuntu uma engasebenzi, ngoba mina ngibekiwe lapha, mina owami umsebenzi lo engisebenzayo. Ingabadidiki abantu ukuthi why yena ethi wenzela abantu umsebenzi kodwa yena engasebenzi. Cha, mina ngiyasebenza ngoba ngilapha nje umsebenzi wabantu abadala lo ngisebenzayo. Mina ngimisela ukuthi ngivulele abantu abaney'nkinga, abantu abangasebenzi bayeze besebenze. Njengesimiso sami njengoba ngimisiwe la. Impela kuye kube yinto kanjalo-ke nje ngoba siphila lapha emhlabeni. Ngoba lento izibadida abantu ukuthi hayi yebo yena uthi yakwazi ukuthi wenza abantu ukuthi bebe nemali. Yini yena engenayo imali? Cha, imali mina ngeke ngize ngibe nayo ngaleyo ndlela ngenxa yokuthi angithwele. Abantu abathwele abagcina manje sebeba ney'mali nje igcine ukwenza, kodwa ngesinye isikhathi leyo nto leyo iyisono kuye lo muntu. Mkhulu, ecaleni sinokuba ney'nkinga ey'ningi. Icala lami linobufakazi, icala lami linomuntu ongimangalele. Yebo, ngiyeza kuwe ngithi ngisize. Nalo muntu uhambe yakhe inyanga uthi angiboshwe. Ngiyakhona ukuthi uma ngikusiza ngoba uma ehambe yakhe inyanga, ngoba uyakhona ukuthi yena nomuntu uma ebangelene nawe abize igama lakho ngenxa yokuthi yena akasahlukene nokuthi yena usengumthakathi kuwe. Mina ngiyakwazi ukuthi uma ngikusiza ngiphinde futhi ngikucuphe, kuzazi ukuthi uma yenza leyo nto leyo umfakazi kujike kuphenduke kubuyele kuye, wena ubonakala ungenacala, ubonakala umzulu. Hhayi, kuyazwakala dokotela, impela umuntu onecala usengamthinta udokotela kwinombolo esizoyibhala la khona ngezansi. Onke iy'nhlobo zamacala sesibonile ukuthi hhayi dokotela uyishaya iqede ngale. Cha, sivaleliswe kwanamhlanje, sizobuya futhi ngokuzayo. Siyabonga.